Jesu. Amen. Okuzithoba okukhulu ke egameni lika Jesu. Tulisa ke kubaba wethu moderator nomama. Ubaba wethu umsizi moderator nomama. Baba bethu. Omongameli kanye nomama bethu. Amen. Ngibulisa ke ugeneral organizer wethu kanye nekomiti lonke egameni lika Jesu ngokuzithoba. Amen. Babafakelo babashumayeli bana lonke likaKristu egameni lika Jesu. Amen. Ngibuleke nabafishane la ngithunyiwe obaba. Amen. Ukuthi ngibe phambi kwenu ngoba shezi isibongo. Amen. Hallelujah. Ngoba shezi ngafumana umusa ngasindiswa. Ngangizalwe ekhaya nje ngamazi uJesu. Amen. Namanje nje ubhizi nje akubhizi kodwa hayi ngoJesu. Kodwa ngathi ngafumana umusa ngingakaze ngizalelwe ensindisweni umusa wangithatha waze wazongibeka la. Amen. Ngoba mawufumane ivangeli eliphilileyo lithwala wena awulithwali wena. Amen. Uthi nakwenyuka khona linyuke ekhaya. Thuma kwehla nakhona libe khona. Hallelujah. Ufike kahle. Molweni zalwa. Ngizophatha uhlelo ke. Asizange size samshumayeza umama omzalayo wathi nezwe inkamba. Wathi bathi abamsengiyibonile. Molweni zalwa. Hayi, ngoba kwakudlala sasithandaza sithi Nkosi yavule. Ngoba nangu konke milana nayo. Wayavula nakabuka likhala. Ngehlela zami likhala. Ithi abantu abamcishe ngadlala abantu bebonisa bethi selithonele kodwa kanti yaphila shisi nalala nomzalwane sihlabelele insizwa yothandaza egameni lika Jesu sivule lenkonzo yethu egameni lika Jesu ngolisi ifunda zonke ngizama ukufishanisa ngenxa yesikhathi. Amen. Ngiyaqonda 250 emantilongweni ethu evangeli sizokhuleka. Amen. Iyeza Inkosi Yezolo isiyeza
Siyabonga bazalwane sesibuye emthandazweni egameni likaJesu ngiyabulisa iMidlands. Hallelujah. iMidlands of Western Transvaal. Hallelujah. Alishaya izandla bathi labazalwane. Amen. Me is one of both. Amen. iMidlands iyazalwa eTransvaal. Amen. iMidlands bathi bamthatha sambi. Siyabonga bazalwane egameni likaJesu. Ngesikhathi sethu ke siyaphuthuma. Kodwa bengithi la ngisho nje igama elilodwa ukuthi into esibekela hayi ngoba sinesizulu. Amen. Futhi hayi ngoba singekho izinto ezazingasifanele. Kodwa ngenxa yomusa. Ngenxa yomusa. Ayibona inkosi. Umusa awufazi emndenini wami. Wamangithanda baba wami umndeni wami wabashezi. Wamangithanda umndeni wami wangema. Wathiwa lokho ngathi uyahlanya. Ochitha zonke izinto. Hayi, chitha yonke into lenkani, chitha yonke into. Ngisho ayibonga wenkosi. Ngisho ushoniwe ekhaya uthole ngisho. Ngeke uthole ngisho uswani, ngeke uthole ngishamanzane nemali, ngeke uthole lutho. Bonke abantu ngoba ngomzalwane umkhulu wami akakholwa. Uyena owenza lendaba. Ngathi yabona nje ukuthi mawuke nawe washona kani saphila. Ngizongcwaba njengabazalwane ngeke kube khona lutho. Amen. Ngoba alizohamba libe bukhali one-sided evangeli. Ahlukane nesolo lapha ahlukane nayo yonke into esondelene. Konke lenhliziyo kungabazoli ukuthi uyakhona uzodwa umndeni. Amen. Siyafakaza abazalwane ngiyacela abazalwane ngapha abe babili ngegama lenkosi yethu Jesu ngapha kwabasha. Amen. Omama noma kwabasha entombini ngapha two ngapha kwabona insizweni egameni likaJesu bathi 1 2. Mina ngihlala ngaphansi ke ngibonile ukuye emsitheni phansi. Amen. Oh amen. Ngangihambela ngiyacabanga ukuthi uJesu ngamukela lana ngasona ukuthi
kanti anginaJesu angitshela ukuthi nginaye kanti ngizofika ngitshela ukuthi lokho engiphetha kuko egameni likaJesu ngihamba ngithi ku-right kathi siya ekleni sasihamba amakleke uma wehamba nami ngoba ethi ngicula kahle ngisekleni ethile-ke bazalwane kanti ikleni enkulu ezozuza uphila kwami ngiyakhumbula lapho kwakushumayela ubakhuzi wonke egameni likaJesu wayihlaba inhliziyo yami ngaphuma ngihlabekile kodwa lowo kuneniluma waphume ngahlabekanga. Amen. Sahlona lapha indlela egameni likaJesu ngiyabonga umusa abazalwane sebakunamamukela uJesu angisole bazalwane ngizokumnandi bazalwane sebakunamamukela uJesu. Amen. Egameni likaJesu angaze ngizwe lapho ngizobasamfuni khona. Amen. Noma ngibhekana nani endleleni ngizongimthanda kakhulu. Ngiyakhumbula ngelilanga ngingazi ukuthi uNkulunkulu ubizela kuba ngiyoshumayela ngihambile ngawesithathu ngayiphasa engayisike egameni likaJesu. Ngikhumbula kahle ukuthi kwathi sekuyongena kwathiwa hayi sekuthiwa udwele wavala enhliziyweni yami ebuhlungu ngendlela yokuthi ngifuna ukuyobuza uNkulunkulu ukuthi kanjani kodwa ngathi uma ngifika endlini ngathi akekho njengawe ngakudumisa uNkulunkulu kwathi sekuqedile ngathi manje yini ngisho manje ngoba bethi ngizobuza nje angabuzeke egameni likaJesu. Ngiyabonga abazalwane imnandi le ndlela ngibeke kuyona imnandi yangithokozisa ngihambe ngimemezela umbuso wasezulwini egameni likaJesu. Kumnandi ngithiwa sengiphetile sengifike ekhaya kube mnandi ngicabanga izinto ezenzeka khona la ngeke ngaya khona nje ngimemezela ngithi uma ngivuma ngilalela ngizodla okuhle kwezwe kodwa bethi manala ngihlubuka ngizodliwa yimpembe. Sengiyabuza ngithi uthini-ke wena bhuti ezifika wena endlini lo mngane wakho uvakashela intwana kuphakamisa isandla ubhuti uthi hayi ake ngithi ubambe inkemba kancane uzobuya kodwa. Amen. Ngase ngithi no angingamshiyi kanjalo bese ngithandaze Nkosi msize ukuthi angahlali ebambe inkemba kanje uJesu uyabuya vele. Kodwa ngiyakhumbula one day ngila esekangifaka wathi noma uzalele la that it doesn't mean ukuthi wena wazibani ungcwele. So ngiyasithanda sibonga kakhulu isikhulumo engasithatha esomamukela ukuthi abe ngowami personally. Ngiyabonga uNkulunkulu wayekolo yami isemncane. Ngiyakhumbula one day ngifakaza ngiconfessa ngihlakula so ngihleli naye umani mncane ngina 12 ngacela ukuthi mangicela ukuya masengimdala ngoba into engihleli nawe la ngiyexoxa ngisaxoxa into zabangani ngiyabona akaqini ngisazobuya kodwa uma wathi uqale kahle at this very young age. So ngiyabona ukuthi ngaleso sikhathi ngisasemncane wangikuqonda ukubaluleka kwevangeli kimi ngaliphila because I'm not a very talkative person kodwa uNkulunkulu wangisiza ukuthi ngiliphile ngisesikolweni nabantu engangifunda nabo ngithola ama-call later on sesingasafundi sonke ukuthi I thank the seed owayitshala enhliziyweni yami yevangeli singakaqondi konke lokho. So angiziphakamisi mina ngoNkulunkulu ngafo konke ngiyamcela aphinde angisize ngishayine ngibonise ivangeli ngisesikoleni ngizwe nabazali ami. Ayelizwa amagama elizweni laphaya.
hlelo thina organizer umsizi wakhe utata abavangeli utata abafundisi omama abafundisi omama abavangeli utata abashumayeli abantu abasha sangesuze kusigama haleluya igama lami Bandile Selemu Phokojana ngimele isifunda sase-Western Transvaal isekethe yaseKlerksdorp amen ephethwe utata umfundisi uJezile apho sisuka khona haleluya sazobonga amandla kaNkulunkulu ke bangcwele sabonga uThixo osayigcileyo emshini bami sabonga uThixo sahamba nami endleleni ukholwa kahle kahle ngithi ngithetha ngifakaza ngithi ngimuntu okulima haleluya indlela yami bangcwele ihamba emlingweni ngikhumbula kwaminyaka ngize ngapha eGauteng ngo-2012 ngake ngalingwa ngendlela engumangaliso 3 years ngilingwa umfana wangitholayo wathi ngitshothe i-DVD player yakhe ne-amplifier yakhe ne-disk zakhe ne-speaker zakhe akangithethisa unyaka waphela bangcwele ngimbulisa ngavumi kodwa ngikulela uba izwi lezi loba ngimbulisile uThixo wandlulisa kweso silingo ngoba yengeso silingo esikhula eso hlala umuntu eyadini kumele umshumayeze ufake uYesu kodwa udlula esilingweni soba umtshontshele haleluya ngapha zange ngantshontsha nasemsebenzini xa ekubalisela abantu abahlala nabo eyadini besithi hey umuntu ukulisela lingaphinde limamele uYesu wakhe bathi abantu abahlala ngolunga kabi nento nasemsebenzini ngapha nisebenza eClover nisebenza drive eClover njikisa isikokwe esintshontshweyo kumele siyosithengisa sishere imali isijikisa isikokwe kula weekend ajikisa isikokwe eswetha 45,000 kuthiwa masiyosithengisa sishere le mali kodwa yena ngapha udinga entweni yoba ngitshontshe into zakhe ngabonga kodwa uThixo wadlula napho eso silimo laphela ngoba yengeso silimo silula kodwa uThixo wandlulisa ngoba lonke lona mele lihlale naye yadile imikuku yethu isondelelele bonga umzalwane eze kum uyaphazamiseka ngenxa yakhe ngabonga ukuthi uThixo wandlulisa kweso silimo kanti ngisaya kwesinye isilimo abangcwele khumbula sikhona isilimo engenadlula kuso apha eminyakeni edlulileyo kodwa uThixo nalapho wangumlamuleli abangcwele sasingekho lula naso eso silimo kodwa uThixo wandlulisa ngiyeke kweso silimo ngithini umfoko amasala ngapha eTown ngokuthi amasala zange nakhonza naye kodwa ngenxa yevangeli siqhubele kakhulu ngendlela engumangaliso umfundi belithi ngidibana lesi silimo ngimfonela ngingahlanganyeli kodwa ukumfonela kwakhe nje sithethe ngento zasezulwini isibone isisilimo sidede ngoba namhlanje sisakholwa ngenxa yokuma ndimiswa ngabanye abazalwane yambulela uThixo nakunyapheleyo ndiye ndawane etraki ngoDisemba 1997 ndawane etraki ngapha eLimpopo umthandazo wami ebantwini ngoba njengadrayiva amatraki ndiyendele umthandazo ukuthi xa isiwe itraki ngcono ndithola ingozi ndedwa kunoba nditshayisa abanye abantu ngoba xa utshayisa abanye abantu yijele leyo nawo lalo traki ke isihle entabeni ngapha isipidi 97 kilometer mnamele ndingene kwisekile nge-10 kilometer kodwa ndangena esekileni ngo-97 kilometer ndathi ndiyazama uyikhontrola ayakhontroleka kanti umnambo ohlala uphakam ndandifuna ikhontroleke ingawi ngoba le traki iphelelwe ziibhreki ayinayo ibreki ayinakuthatha ayenzi next kodwa uThixo wandihlangula lapho bangcwele ndasinda apho okwesibili endabulelayo ngathi ndifika esibhedlele zithi nesibana ndithe uThixo kuyasebenza ungabuyeki uThixo ngoba amen ngoba uThixo kuyasebenza ungabuyeki ngoba ingozi isanda kwenzeka apha itraki idudule abantu abaninzi kwafe ifemeli ezininzi and amapolisa xa sefika esibhedlela ayakuthatha bophuma esibhedlele uye court uye etrongweni yobanjwa ngibonga uThixo abangcwele senditeki ixesha
ukuthi ivangeli malifika liyamsiza umuntu emusha noma ziningi izinto ezikhuzwayo lezi ezibonakala emehlweni abantu ezibonakala engathi azilungile. Yebo azilungile, kodwa ngiyabonga uNkulunkulu ofike alungise nenhliziyo yomuntu, ngoba into ekhona ukuthi kushawa izinto ezibonakalayo emehlweni abantu, kodwa lokho kungaphakathi enhliziyweni yomuntu kuba kushawa udiva wona kube ngathi ulungile umuntu, kanti enhliziyweni umuntu ngaphakathi akalungile. Ngiyabonga kakhulu bazana uNkulunkulu okusizile encane bami wangenzeni. uNkulunkulu uyakwazi ukugcina umuntu omusha. Bakhulume nontanga yenu bethi uzoba nomuntu makhanda, uthi umuntu makhanda yiwona lo abawenzayo. Ngiyabonga nje kakhulu bazana. Ave ninabasha eniqondayo ekulahlekeni kwenu nikhohliswa njalo wona ibileyo ndlela yenu aniboni yini nina uthi niya ekufeni alanina nizogcina okulahlwa ebumnyameni omani mfune siyofakaza nje kanje sitha manje. Haleluya. Sengidlile isifundo nami kwi-3 minutes wami. Haleluya. 2021 manje utshela imoto. Yathatha imoto. Mangifika lapho kukhona khona imoto akho lutho. Ngaqalaza ngathi imoto. Ngathi imoto. Ngathi ishone imoto. Into yafika kuqala inyathi ngizofika kanjani egatsheni. Ngapela uNkulunkulu ngathi Nkosi ngizofakaza ngithini bantu. Ngathi ngizobetshela ukuthini abantu bangethembile noNkulunkulu wami. Waphela unyaka uthola unyaka mawuphakathi ungapheli. Ngathi ngidrive sengihamba ngenye imoto. Ngise marobotini lathi izwi sengibonile ukukholwa kwakho. Imoto yakho ikhona. Ngagijima ngafika endlini kunkosikazi ngathi uNkulunkulu ukhulume nami ukuthi imoto yami ikhona. Ngathi siphi isikhiye semoto yami sikipe. Wasibheke khona lapho wasibeke etafuleni wathi nasi. Ngathi sibeke ngathi uNkulunkulu nasi isikhiye njengoba ushika imoto yami ayibuye. Washo December seyekhaya ngabuya. Mabuya ngoJanuary uqala iviki ngithi ngiyahamba emgaqweni labuyiswi lathi imoto isiseduze ungomsombuluko mama Tuesday Wednesday Thursday Friday yangena ifoni yathi dala sifuna imoto yakho sayithola.
I we are escalating the matter for now. We are just sending the emails. Can you emergency? Imoto yalithathwa manje. Yangamsizi track. Akhala abantu baphumele ngathi uNkulunkulu uthini abantu ngoba kusazofakaza. Wathi ngifuna ungibone yimi. Wafika amaphoyisa ngathi le police station yoba statement ngathi ngimile. Amaphoyisa angibuka athi hambo join line. Angene laba ba certify mina ngizo report imoto ethotshiwe. Laba lapha baphuma e-toilet. Ngathi khuluma baba ngilalele. Ngathi inkosi ngilalele. Ngathi Nkosi into yakho uDaniel watholakala ngenakala. Ngathi ngamkhulela amaqala njengamanje. Ebese uyakhuluma. Wathi ngifuna wena ukuthi uthembe mina ngedwa emhlabeni. Ngathi mawuyizwi lapho lelo Nkosi ngicela ukuyithola namhlanje imoto. Ngiyabizwa. Sekade faka sensele no 1 minute. Ngathi ngicela ukuyithola namhlanje imoto. Ngafunela abazalwane ngathi uNkulunkulu sekhulumile ukuthi imoto uzoyithola. Ngathi ayishezi nasazi ukuthi senze njani. Ayasazi ngathi uthi uzoyithola. Ngathi ngisalalele lokho. Ebusuku baba wayelapha umongameli emhlanganweni. Bamfonela bathi shezi khona ifoni ngena kimi ethi kunemoto efana neyakhe etholakala manje. Sendini. Lalela uNkulunkulu ayena okudlala. Ayena okudlala. Ayena. I told you that. Namhlanje khona. Sabuya zombili. Athi ngiyafika la ngisebenza khona intombazane yaguqa phansi yakhala inyembezi. Yathi ngicela ukutshela uNkulunkulu wakho. Bayibuyisa uNkulunkulu imoto sevdeni. Ubaba umfundisi uthola iphepha lelathi ufonelwe ngalo ngiyibhale ngoba uNkulunkulu wathumela i-special agent yalethi iphepha linamba kababa. Yafika yandropha maze ngifikile ngithi ngibheke iphepha lenamba efonelwe ubaba umfundisi wathiwa lisekho iphepha. Yangithatha phindela nale muntu. Awungane mali vele kwena. Kulungile. Siyadlula abazalwane egameni likaJesu. Oh hallelujah. Siyabonga abazalwane egameni likaJesu. Bengithi ke ngidlule ukuthi asimanga nje la ngoba sithanda ukuma phambi kwabantu. Zazi ingabe indawo esingamakuzona. Futhi ayibani ingaba amabandla nasephepukeni kwami ayengengela kuwo. Kodwa bathu bahlala la uyifakazele la. Ayifakazela umfana omdala waze wathi baba kade ngifonele izweni ethi baba awungithandazise uNkulunkulu wakho. Ukuthi into zami kuyilungi. Ngathi sishintshile into ngalethanda uNkulunkulu oneyinwele ohamba ngenyawo. Washintsha manje wafuna lo wami uNkulunkulu. Lalela ngazwana ibona yona emhlaba. Kulungile. Ngicela ke bazalwane bese isikhathi samanje sophamisa umama wethu. Oh hallelujah. Okuzithoba okukhulu sidlulele esifundweni. Kodwa ke bazalwane Eastern Transkei isidlile isikhathi sethu libonile. Cishe ngo 15 to 20 minutes. Bakhenza abangaqeda futhi sine extra time. Amen. Ngiyacela umama wethu masondele egameni likaJesu. Hallelujah. Sizobona uJesu phezulu nabalile Yes,
nestaff sakhe sonke ngegama likaJesu. Ngibingelele uMC ngegama lenkosi o-organizer konke beyifunda. Ngibingelele uModerator nomama nomsizi wakhe nomama otata omengameli bonke nabaqondisi nomdidiyeli wamabandla nomama ngibona kuningi khona kuyangehlula igama likaJesu. Ngibingelela omama bonke nabasha bonke nosande notata nonke ngiyanibingelela ngegama likaJesu. Ngiyajabula nami uma ngikhona emhlanganweni uNkulunkulu ethandithi ngibekhona noma khona wake waphuma izwi lithi sengishonile. Alibonge igama likaJesu. Ayingasizwa ukuthi ngibhale kwi-status sami ukuthi cha angikakashoni khona ngizoshona kodwa njengamanje ngisekhona. Alibonge igama elihle. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bathandekayo. Ngiyabathanda abantu abasha kakhulu ngendlela emangalisayo. La ngizokhuluma ngefashion yomntwana kaNkulunkulu. Ngizocela ukuthi uma unalo iphepha nepeni ngoba kunalamavesi akhona khona uzokwazi ukubhala ngoba angizukuwafunda ngenxa yokuphuthuma isikhathi. Ngoba ifashion nathi sinayo sinangazalwana ikhona nje ifashion yala enkonzweni. Ngiyamdabukela umuntu ohluphekayo efuna elibala ifashion yabantu abangakhona ngoba thina sinefashion kabani, sinefashion abantu abasha, sinefashion yethu. Fashion yokuqala ukwehlukana nesono. Ukwenze njani? Ifashion yethu leyo yileyo musuzokuhlupha. Uyabona bakhona abanye ufika uma esedolobheni uwomunye umuntu usefaka amacici. Uyazi ukuthi nalezi ndwele enkonzweni ziyakhithwa uma esedolobheni wenze njani? Uyakuseyilahlile ifashion yakhe. Ifashion yomntwana
noma umzekeliso chapter 3 verse 3 necklace yabantwana bakaNkulunkulu okumele abantwana bakaNkulunkulu bazi ukuthi nabo banabo ukuba khona lokwazi ukusheshisa bezomfundela nje lencwadi akekho lokwazi ukusheshisa Chapter 3, verse 3. yeah Isihe neqiniso makungakushiyi. Ubophe entanyeni yakho. uyayizwa inecklace yomntwana kaNkulunkulu niyezwa abantu abasha fanele kube neqiniso iqiniso yinecklace yakho fanele uyigaxe entanyeni yakho alibonge igama likaJesu funda chapter 4 verse 9 Chapter 4, verse 9. yeah Zuza ukuhlakanipha, zuza ukuqonda. Ungakhohlwa, unganciki emazwini omlomo wakho. uyezwa necklace yomntwana kaNkulunkulu amacici sinamacici ethu njengoba nihamba nihalela iy'nto zangaphandle siyazi nawe chapter 4 verse 20 ngifuna bezwe manje mangingakusho kula ezwini lenkosi ngeke bazi chapter 4 verse 20 yebo Chapter 4, verse 20. amacici layo Ndodana yami, lalela amazwi yami. Ubeke indlebe yakho kukho ukukhuluma kwami. amacici ethu thina abantu abasha ukulalela enkonzweni bakufundiswa ulalela ekhaya ukuthi ufundiswa wenze yonke into owatshelwa yona awumntwana kaNkulunkulu amacici akho layo iringi abamali bafaka baze bawafaka onyaweni ozwaneni iringi yakho chapter 7 verse 1 kuya verse 3 ufunde ekhaya alibonge igama likaJesu ikhali fanele uhlome ikhali mawumntwana kaNkulunkulu Ephesians 6 and verse 4 kuyashiwo laphayana ukhona nesigqoko ikhanda lakho usuke ufaka lezi zinwele abanye lezi zinwele bayiyelela enkonzweni kodwa mayefika ekhaya khuluma nawe nje zikulindile uzofika uyifaka lezi nkihlikihli iy'nwele zikasathane alibonge igama elihle abaniyaka iy'nto zabantu abasha iy'nwele zethu sinazo thina faka isigqoko sensimbi alibonge igama likaJesu ngiyathanda izwi kaNkulunkulu ngiyathanda uNkulunkulu ngoba nabantu abangabethiwa besuyintombi eseyifana nesikorokoro esesakhishwa emgwaqeni esingasakwazi ukuhamba ama-long distance esesishaya amalokha sijikeleza khona lapha kodwa uma ubuyela kuJesu uJesu uyakukhelisa afaka amadiski uphinde uhamba ama-freeway alibonge igama likaJesu ngoba uJesu uyathethelela ababesabaleli izono zabo ababaleli nesifohlo alibonge igama elihle Romans chapter 8 verse 9 fashion yethu leyo Fashion yabo na umoya woyingcwele
ishelwe khona izobona ukuthi ikhaya ehlukene nesona alibonga igama likaJesu kodwa kwathi akuphendukeni kwami aphindana ngasheba ngoba ngangiletha ngasayithole ithathu ngasayithole bazalwane umntwana kaNkulunkulu abahamba phansi abafana umntwana kaNkulunkulu abahamba ebizwa abafana okunethathu khona ithathu ebhalwe exela ukuthi yena umntwana alibonga igama likaJesu balulekile uma singabantwana bakaNkulunkulu siphile impilo uyintombi ekhaya uyisizwe ekhaya ubelekha khona insizwa iyathandaza abafuneka umuntu omusha awulala kuze kuse agithelwa amadimoni abakwazi ukusuka thandaze ithathuleyo yabantwana bakaNkulunkulu ifeshile umntwana kaNkulunkulu lelekha haleluya ngoba unefeshini asambeni sigqokele ifeshini uNkulunkulu uyayijabulela kakhulu alibonga igama elihle haleluya sacela uma wami umphathi akathandazele lesi sifundo uNkulunkulu onamandla idwala lokuphila Jehova wena obona thina singekabona khona wena Jehova wazapho singaziyo Thixo wethu oyingcwele sibulela kakhulu kuwe somandla kakhulu Thixo wethu sibulela kakhulu Jehova namandla ngenyandiso ezinjena Thixo wamangcwele ovulela indlebe zethu ukuze zizive siyabonga bongcwele siyabonga liwa siyabonga Thixo wethu siyabonga siyalela lenkosi mama Thixo wamangcwele othethe naye kule ndawo Jehova namandla wethu ukuthi amazwi owathethileyo ngaye ahlale ukuthi uNkulunkulu namandla siphile Jehova ngale feshini Thixo wethu oyingcwele esinikwe nguwe Thixo wethu namandla siyabonga dwala lokuphila siyabonga bongcwele siyabonga egameni likaYesu waseNazaretha amen. Amen. Ukuthula kubazalwane siyabonga kakhulu mama wethu siyabonga amen haleluya zomoya siyabonga kakhulu yavele yabuyisela kujantshi yasazi isikolo yawazi ujantshi iguzu labuyisela kujantshi then why sisondele ngaphambi ngokuphuthume egameni likaJesu
Siyabonga bazalwane egameni likaJesu. Sizondedela izwi lenkosi. Amen. Yazi mina la ngisebenza khona ngishumayela u3 minutes. Ngiyangizwa la ngisebenza khona. Akithi isikhathi somsebenzi. Shumela bana. La ngishumela khona egatsheni. Ngithe bangishumayela ngeso ashubadlula insizwa ewuthishi ihamba lapha yabuya yangena yafika yafakazi yanikeza awusibuyise lokho ubani konje hayi mina ngiphumela lethi ngumzalwane nami ebandleni so angashumayela ngashumayela ngathi kushumayela yabuya zoguqa phansi yathi yayibikela imukelo Jesu uthishi ungaqhamuka ephuzutwana thishi ukaphansi ngathi akazi ngizwe ngene namhlanje siyadlula isizwe lenkosi ndele baba wethu babumshumayela babumthatha asiphizwe ngiyakhuthaza mfowethu ukuthi noma ngabe singakanani isikhathi ibidlenzi yakho nama ngiyazi ayinawuleki ngisengashintsha lapho uncebe asizomphakamisana ubaba wethu egameni likaJesu asiphe izwi lenkosi amen
Ntate organizer. General Tati. Ntate general organizer. Office lakhe lonke. Le office yakhe kaofela. Otata organizer besifunda ezizethu. Bontate organizer ababantu anamabindi. Otata bontate bonke baruti kaofela. Nomama bakhona. Le bomme baruti kaofela. Mama general. Le mme general. Nomama bamqhubileyo. Le bomme bamotetseng hare. Otata bonke mama bonke lo Sunday school. Bontate bohle bomme bohle ba Church Sunday school. Le office elikhulu secaweni yethu utata umadareta nesikhulu sakhe sonke. Le office ekhulu ya kereke ya rona ntate modereta le ba botetseng hare. Hallelujah. Amen. Le ndawo kuyo ke ithanda kakhulu. Sibaka sekele mo sona se rata ho ba seholo. Baba belithanda bamela abagqibi. Ke ne ke rapela mme ba mokamelona se ka qeda. Balithatha obalithanda zibeliphambi ziphelile. Ake na kwena kaofela ke phamiswa na go beseile. Nadoba eflamafis nada akubela ite yofika ba 2:30. Ise ka ka tswela pele o fitlhela ka 2:30. Amen. Amen. Ngoba kumnandi bathandelayo umuntu omdala xa efundisa. Ubani ho mona ka holo motho moholo ha a ruta. Kubaluleke kakhulu ukufundisa komuntu omdala. Ho bohlokwa haholo ho ruta ha motho moholo. Ngoba masomuntu omdala abalulekile. Ubani mantsha motho moholo a bohlokwa. Khona umlimi amekwenza isifundo apho asoyistene. Ha o etswa thuto mona esithi ukumamela. Hore thuto e re ho mamela. Ubala amazwi athethwa ngumama ukhona umuntu omameleyo. Mantsha bumekile ha ona le motho a mametseng. Abantwana sibazeleyo ke nathi. Bana ba hore ba tswetseng le rona. Abamameleyo bangazi ntombi nto. Ba mametseng ka ba ba rotsa na rwe. Naba abafana babesinsizwa nsi. Bahlangana ka ba bahlangana hla. Baba ngasebenzisa isifundo sase-Eastern. Ha ba ka sebedisa thuto ya Eastern. Ukumamela. Ka kumamela. Uthetha-ke umzalwane umthatha. Ya bua mona ke wena mthatha. Izala mabelisingisiza abazala khona. O tswala lesikisi kwala matswala ndi. Eastern Pondoland. Mani Eastern Pondoland. Sebenza ngapha eRustenburg. O sebetsa ka Rustenburg ka kwana. Mining platinum. Mining wa platinum. Hayi ngisho ukuthi na-straight. O theola iklasi mokoti. Futhi ndihamba nekhethi abantu baye ekhethi bahamba nam. Batho ba ya kitchen ba tsamaya le nna. Umsebenzi wami lokuba nobe uyafika lapho ufike ufake ekhethi. Wa fika ha o fihle ko kenya kitchen. Ngizawutshela ukuthatha umfundiso seRustenburg andithanda sele. Nakubata te muthu wa Rustenburg a arabele. Masivalela amehlo ayibona. Baba wethu othandekayo sisewe Nkosi yethu Yesu. Nalo lushankosi likamva Nkosi lalenkonzo. Baba wethu namntana wakho phefula baba ngaye imphefumulo Nkosi ephilileyo. Siyabonga mthana wezinsuku Thixo wethu oyingcwele. Uyasinaka yasinakekela. UThixo ngomoya oyingcwele ufuka baba wethu sifike ebukhoneni Nkosi bakho nanisi lakho phakathi kwethu moya oyingcwele. Siyala yonke imimoya yobumnyama amadimoni, imimoya yonke yomkhathi siyayala ngegama likaJesu. Phefumula phakathi kwethu ngegama nangegazi likaYesu Kristu. Amen. Amen. Bengingubani
ukwenzela ukuthi ithi phela imizuzu mhlawumbe eyi-20 ube vele wena sele uvile cela le foni ithathwe ngoba iyaliphazamisa iyakhala noba-ke ayisathathwa umnikazi wayidile egameni lenkosi wathandekayo langenwa lelizwi icishe ndingathi ndizalelwe enkonzweni kodwa ngokumama zangakholwe ayitham amen umuntu owayekholwa owezana lenkonzo umakhulu wami haleluya uye owezana lenkonzo ekhaya isikholela lesisakusaze esikhulu salahleka njengabanye abantwana kodwa-ke mna ndabuya ahlupha kakhulu asenhlupha wena hlupha udlula bonke futhi okubonakala bekuthathwa kwamongameli lapha ndandikuko nami laba ngolomfana ukosheya abantomazana andife ayiyomoshiya wasinze banana yeyatati ngirela kasitswana apho eshumela khona utata lo shumela ngesitswana ithwele batswana uphetha betswana igalalaka linale betswana igatya lakhe linabetswana linamazulu linalefutha yohle lineenhlobo zonke ikhona ukuwa liyakwazi ukuthetha ikhona ukuwa uyakwazi ukuthetha ikhona ukuwa bathi ikhona ukuwa ikhona ukuwa yena ukwazi ukuthetha amen dadeke ikhona ukuwa mina ikhona ukuthetha uyakwazi isitswana amen wathi awulasitswana yena amen indlela ngisho-ke izwi likathixo xa lingenile kuwe nto ebethetha urikisho litulamulimuhalekeni huwe uyakwazi ukushumayela nakwintlanga watseba horera lemifute eminyama awushumayele emathoseni kuphela hawurere mathoseni fela nomsuthu ungamshumayela limusuthu kamorerera lingafani ngelanguage lisawuthwali alilini ningefani ngelwimi amen kodwa umshumayise ngokunezwi likathixo empa omorerere hobana lilimtsela modimo nangangenwa-ke bathandekayo lizakathixo lekakena ke limtsela modimo andingenanga kulo nahakyakena ho lona andingenanga kulo hakyakena ho lona lona lingene kum lona likeni ho nna amen iloo nto yenza ukuthi ke ngoku noba ndenzanga kakuhle thoyo yayenza ukuthi hakisayenza hantle izwe lingene kum limtsilekeni ho nna lithi awenzanga kakuhle limtsetselile hawaye ngoba lihlalanga kakuhle kum ubani haliyadula hantle ngoba lingene kum ubani lona likeni ho nna uba bendingene kulo kodwa mna nekikeni ho lizomane liphuma nikikakena kitswa amen benzomane liphuma kinakena kitswa ho lona iyowenza ububi iloyenza bubi iphinde lingene kulo ibone kikuke kikene ho lona uba nizingene ubani kiyikenele kodwa izwi imbalentswe uma lingene kuwe alikeni ho nna noma ungenza kanjani hawukayenza noma njalo bangakuncoma abantu abantu bantu uyayazi wena uba wenzanga kakuhle uyazilungisa ngoba izwi elingaphakathi kuwe alonwabanga amen Hebrew 4 verse 12 yaphelisa ngokubathandekayo ingakhathazeki lithi kutheni wabana organize apha inkonzo le kamoya kuthethe umoya
ekuseni sivuka nje phasela lakhona Hussein haritsuwa muri wa mabandi. wathi wena uzoshumayela namhlanje Arwena utorrera kashebuli. mina ntombi yahlala Kana hanaruwa mapala. ithe ndisabheke kanjalo bathi baqala iprogram How kala program? batho bona basemidleni bathi sifuna wena Bathi bamikete babona wena. ngoke ikathixo wena ndibela Bale tweki kaiseka mujini. uba umntana wase-eastern othethe anyatsana Bona le ka to istena iteresela. samfela phansi Wele fans. silungisa wena lona nanxadombela phansi Kilukisa wena he. ingenzeka uphoseke Uka etala go force hara. ukuthi kazuphuma kulimane Ele haritsuwa mo le bole. nto zithetha ungakheli Mtweki kwa iba mole sahara. bafumela phansi Ubano. amen Amen. Funda. Ala. Hebrews 4 verse 12 Chapter 4 verse 12. Yini entondaba ethi izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Verse 12. amen izwi likathixo bathandekayo Empila muri liyaphila Yaphila. alifanga amen Aliyashwa. cela into omncane amtholekele Amen. ngokuthatha ndikwazi ukumngcolisa mama phela mama la mama seselethi nenye ningakhathazeki utata ndikwazi ukumngcolisa kwamthanda and akakwazi ukuhamba nami cela lo mama seselethi nenye ningakhathazeki nditholi kuyapha esekethini amen izwi likathixo liyaphila abantu abadala bafundisa ngayo fundisa ngento phila amen noma uyithelela wena uthelela into phila ingenzeka umpethe ingenzeka ibulale futhi ngoba liyaphila likhale lapha nakapha amen funda tata Kuthiwa izwi likaNkulunkulu liphilile. Linamandla. amen izwi likathixo noma silapha uzohlala 7 days udliwe izwi udliwe into phila akhiwe into afile amen noma ungathelela uthelela into phila uthelela impilo yakho hallelujah izwi liyaphila mawufile wena amen uma uwa udlisona awenziwanga lizwi uzitshela izono ngoba wena ungene ezwini awungenanga lizwi amen liyaphila izwi likathixo abanye abadala babefundisa azawahamba emhlabeni azakushiya unjalo ngoku nenkani uthi ukhulele lapho awekho umntu ongakutshela lutho lalela lokutshela uzofa sungula lizwi ngoba liyaphila kali sheba ngapha funda tata funda funda nikeni mike nikeni mtakufundayo Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika hlangothi zombili. libukhali bazalwane izwi likathixo lidlula nemela leyofika ungathathwa ngezwi benzeka izinto abantwana bathixo bafakaza akakwenzeka lengezi kodwa wena usathelela kodwa izwi likathixo liphilile unokuhlonipha ukuphila kwakho kodwa mawuthelela izokubulala uhlala ngene ungahlala ngayo
Yes,
kodwa ngifuna ukuthi ushiye Empa ha ke batla ho sale. eshumayela uba umthatha uthi size ngemali lapho kwenzeka iyona yakhe imali kodwa uze nabazali sokufika kule ndaba ubuyele ekhaya unjengokunjalo ngiyakunceka egameni lenkosi uJesu